case is strong. I think the arrogance of a person replying and saying to you that I'm a wealthy man, you can ask for anything, I'll pay you. So that's an attitude that you have. Do anything. For me, it's not about money. As a matter of fact, we are not here litigating on anything. We are only saying to him, stop making false statements. That's all we do. So, but jumping to a conclusion of saying, I'm willing to pay, well, you must take the checkbook and write those zeros. I'm sure there are many orphanage people that will gladly use that money if he feels that his pocket is big. Sanibonani Ninjani, welcome back to our YouTube channel. Please make sure that you do watch Ama Adverti while you are watching or also listening. Breaking news is that Kelvin Mathibeli, who is a businessman under the Kelvin and family group security, accused Generally Nhlanhla Mkhwanazi of being corrupt, of using the police to attack him. So ke uNhlanhla Mkhwanazi wasethi no ndoda angeke ngikwazi lezi zinto uzibhala ngami ku Facebook, ungibhala ngami ku Twitter, uzibhala ngami so zonke lezi zinto lezi lama television uhamba ukhuluma ngawo ungijwayela kabi. However, ngizohamba ke mina ngizozenza izinto ngomthetho. Wathi uKelvin Mathibeli, hamba ndoda ngikhathela wena usicashalala somunye somndeni udume kabi eKZN wamatekisi. Wena uzozenza into engcono la singazuthi ungazuthi umuntu oright uyisikhohlakala wena ucorrupt uthumela abantu kwami wabhala ukhekheba lencwadi uKelvin Mathibeli ebhala ku social media ekhuluma ngokuhlanhla uGeneral Mkhwanazi. Wasithi Mkhwanazi hayi ndoda ngiyakuzwa ukuthi fine, let me just go to ngilento ngizwe ngomthetho ngihambe ngenkantolo. Wathi uKelvin hamba ngiyindoda ecebile mina nginemali zami ngisho ngathini ngakukhokhela kwamanje. Ke the breaking news guys dafethu ukuthi ke inkantolo ke enkulu yaseThekwini ke tshele uKelvin Mathibeli ukuthi akahamba yoxolisa kuNhlanhla uGeneral Mkhwanazi, agcine nje ngokuxolisa aphinde futhi abhale phansi aphinde emaphepheni bese phinda delete zonke lezi zinto lezi azibhalile ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ke esesuka ke lapho ke futhi aphinda amkhokhele leli miliyoni uMkhwanazi athe uyalifuna ngalezi zinto lezi azibhalile. Ke inkantolo ke ithole uma ukuthi ke uKelvin Mathibeli lama statement awenzile ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kanjalo futhi nalaba platform awasebenzile newsroom ekhuluma we unsubstantiated or substantiated, okusho ukuthi abengenaqiniso futhi abesilulaza isithunzi saGeneral Mkhwanazi, aphinda futhi akhoza iham ekwi reputation yakhe ukuthi nesisomba uMkhwanazi njengomuntu ongathembekile noma njengomuntu ongekho right. Base bayamcela ukuthi sicela ukuthi indoda ke uhambe uyohoxisa zonke le statement, ungagcini ngokuyihoxisa bese uyazidelete, ungagcini ngokuyidelete ke bese uyasuka lapho ukhokhele. Majeral Mkhwanazi uthi hayi uma ngabe uthi le ndoda itshela ukuthi vele iyanini imali zayo ifuna ukuphisana ngemali akunankinga, maningi ama orphanage la ngaphandle abantu abayidingayo lo mali yena akayifunde omali kodwa kuzomela ayithathe lelo miliyoni unikeza ke intandane. Njengamanje uKelvin Mathibeli it's been 24 hours, well it's not been fully 24 hours, makulelwa kuba 12 hours, but ke lo mubiza lo Kelvin hasn't removed the things that he said about General Mkhwanazi. So we are waiting. Kubuye ngathi ama lawyers akhe afuna ukulwa unenkani phela akafuna ukulentuza. Social media is backing General Mkhwanazi. Wonke umuntu uthi wathinta uMkhwanazi wathinta South Africa. Anyway, let's wait and see if Kelvin Mathibeli will actually extract izinto azibhalile. The next clip lalela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ekhuluma besa enkantolo.